Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo igama lami. Ngingusithembiso ngikwaKandlozi ngicela amaqala uvashele i-channel yokucofa subscribe. Kanti uma ukuthi usibuke kwesibili ngikubingelele futhi ngikamukela ohlelweni. Wembukeli kudutshulwa kwabulawa abesifazana ababili ngesikhathi kubanjwa inkunzi ebhasini lase Cross Border ebelilibangise eZimbabwe lisuke ePitoli esifundazweni saseGauteng. Kubuka ukuthi abasolo abagibela ibhasi eBosman bazenza abagibeli abalibangise eZimbabwe ngemuva kokudlula eMansolo esifundazweni saseLimpopo ku-N1. Abasolo baqale lapho kubamba khona inkunzi wonke umuntu. Ngesikhathi lezi gelekeqe zibamba inkunzi abagibeli baphoqa ukuthi belale phansi ngezisu, emva kalokho baphoqa izimpahla zabo kubalwa imali omakhalekhukhwini kanye namapasi abo. Abesifazana abathathu ababeshaya ngonyawo phansi ukuthobela obekushiwo badutshulwe khona lapho omunye wabuthwa nezibi. Abasolo akuthiwa bathathe imoto encane bilandela ibhasi bashaya bachitha, kanti wembukeli iqinisekisiwe ukuthi laba abadlulile emhlabeni bangabaseZimbabwe babegoduka ngesikhathi samaholidi kaKhisimusi. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Ngithi usale kahle.